I-EFF ithi ibonga ukwesekwa ekutholayo mayelana namalungiselelo omgubho weminyaka eyishumi yasungulwa. Njengoba isinikelelwe ngezinkomo ezingama-45, kanti uphinde waveza ukuthi ngeke bakwazi ukuba nezingxoxo zokusebenzisana ne-ANC emkhandlwini waseGruleni. We really shouldn't be even saying the EFF is going to talk to the ANC. We're not in alliance with the ANC. Kanti uthi bazoliphenya ibheshu mayelana nenkohlakalo athi yenzeka eGruleni. If there is any corruption that is going to happen in Guruleni, or any corruption that is going to happen in Johannesburg, or Mogale City, or Western, we will expose a fellow MMC. Uphawule nangesimo izwe elibhekane naso sokucisha konga ugesi okuqhubekayo. Umalema uthi ungqongqoshe wezogesi kumele akhonjwe indlela ngoba ukhokhelwa imali enkulu kodwa awukho umehluko. He must go. He's being paid a lot of money that we do not have. The government needs every little cent that we are wasting on Sputa, who's not going to help us with anything. Uphuthule ngokuthi ilakulele emasontweni azayo lizobhekana nokukhulu ubumnyama futhi kuzoba inhlekelele enkulu kunalena yokubheduka kwe-COVID-19 kuleli.